Ningizimu Afrika kuphi na kuphi la kufinye khona kumbukiso panya konke nje ama channel acosha lenkulumo sila ePoint ngihleli ke nezinsizwa ngihleli namaqhawe ubuqhawe ke umuntu uyabukhanda ngokomlando ngokwenza kodwa ukhona umongameli wamabhinqa eceleni kwami imvumamvumane ishoba umsakazi indaba uyivumile bese eceleni kwami ukhona futhi umkhaya ubaba uNdabandaba okuphakela umthakathi le kweleke kwa Nongoma kodwa ke mongameli ingophamlando sila ePoint le media briefing yenzelwa la ePoint izolo beqopheka umlando uhlangana uZulu nesizwe sakwaXhosa namampondo abengu nje behlangane bonke sibonile izolo mongameli into esifisa kakhulu ukuthi ngathi ngenzeka kwi Southern Zone of Hemisphere la unyathelo lukaZulu nomnguni wonkana ekepilonga khona kubalekile kakhulu ngoba kufanele bacacela abantu ukuthi leli lokucwasa kulona akulona igama ekuyilona lona cwaswa umuntu lapha abekho abantu abathanda abantu njengabantu bakwaZulu abekho abantu abahlonipha njengabantu bakwaZulu inkinga sekutheni sinyathele uzoyibona indaba ozoyifuna yenza ungalungile uzoyibona indaba ozoyifuna yingakho uZulu mangabe ingekho impanga yilo egcinelwa odwa ngoba thina singabantu bokulungisa izimo uma zonakele okubalekela kakhulu ngane kwethu cela ukubonga kakhulu kubafowethu ekundabandaba nabafowethu abakhona lapha ukubambisana ekuthenini sihloniphe ikhwelo lesilo sokuthi singama Afrika sonkana futhi uyakhumbula ukuthi ngisho esandlwana sakubalula isilo sokuthi umama waso indlovukazi yaseSwatini mongameli uzokhumbula ukuthi isilo maduzane kade sikhona futhi le kwelamampondo siyoqinisa ubuhlobo nobukhosi base bamampondomisi okubalekile kakhulu ke lapho ukuthi ke besingeke thina mangabe abase Eastern Cape bekhalela into esiyibone sonke ngamehlo ethu eyichilo esihlonza kabe emlandweni ukuthi kubekwe inkosi eyikwelekwele bese ngeke singasukumi siwuZulu sibe into eyodwa silekelelana sihamba nodade wethu uMangobese uphakela umthakathi umfowethu ekhona ngapha nezinsizwa zonke amabutho akwaZulu abephakwe ngonyama ngokuyalwa futhi nokuthi igcizelele uRoyal Chancellor ukuthi sisiphathe kahle sihloniphe njengoba senzile. Mongameli uZulu uhlangene kakhulu njengoba usho ukuthi uhamba nomkhaya wamphakela umthakathi abantu abaningi angifuqa mbamanga kuma comment baya-comment hayibo ungize nobandabandaba bahlangene kanjani so ukuhlangana kaZulu kuyo lapha eEastern Cape abathi namanje abawuvala umlomo bayabonga ukuthi ukufika kwenu kwenze kakhulu umehluko noma siboneke isimo sesingaphezulu kwamandla sasibona sekushiswa nezimoto cha umfowethu kulokho engakusho ukuthi bajabule kakhulu abantu ayikakhulukazi base Eastern Cape ukuthi bebone ukuthi ngoba angifuqama ngakhona insizwa zamampondo zikhona insizwa zabahahabe khona insizwa zabathembu namaXhosa ziswela abaholi ngimshelelo ngifuna ukulisho ziswela abantu abangamafela nkosi abangamafela sihlalo njengathi nje basenza lapha kwaZulu mina nje noNdabandaba kulabantu abaningi abangasifuni lapha kwaZulu mongameli abangasithandi ingoba against iqiniso ngoba okunye bafuna ukuba izinsizwa ngenhliziyo njengoba uNdabandaba ehleze eshethi sinifuna ngamasende la hayi indaba ukuthi nithi sinani ngenhliziyo bona abayizinsizwa zenhliziyo bese beba nomhobholo obunsizwa yabona neqiniso thina siya akunandi hamba udutshulwa ungezokuhola lutho ungezokwenza lutho kube isicela nkobe sicela ama e-wallet ukuthi futhi singastuck endaweni ethize ushiya umndeni wakho ushiya yonke into udele ikwenu kodwa ngoba kwadalwa emlandweni wakithi kwaZulu ukuthi igeneration iyoba namafela ahlalo akhona.